Yeah, abomrapper bathi udubula. Yeah, uzama ukuzibulala. Okay. Ukuzama ukuzibulala kuyona mfethu solution. Mase ngicwa bodokotela la bacisha imishini. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya isolution. Ngizamile ukuzibulala, Not a solution. ngizamile ukuzibulala, Not a solution. ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Yeah, lapho ngihlala ngedwa nasekhaya isolution. Ithi ngikubeke esombeni bengihlala nomama emqashweni siphila khona elokishini isebenza kubantu emakhishini nami ngafunda esikoleni ngumdwebi nje ongatheni nasemculeni ngafika kodwa impumelela ayibona ngithandaza zonke iy'nsuku ukuze ngikwazi ukuphumelela o-Friday bangakithi suke ziwe emaklabhini futhi sibuye emashibhini nakumina lolo suku ithe normal day suke ngiyihlalele endlini kwathi ngenye iday kwangena otsotsi ababili bangishaya ngempama embili bathi thina sizigwili bazothatha into eyayindlini ozogoloza bazomdubula shuthi wagoloza uma ngoba kwaqhuma esibhamu ngathi ngiyabheka igazi seligcwele yonke indawo. Yeah. Ngizamile ukuzibulala, Bathi ukuzama ukuzibulala kuyona mfethu isolution. Mase ngicwa bodokotela la bacisha imishini. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya isolution. ngizamile ukuzibulala, Not a solution. ngizamile ukuzibulala, Not a solution. ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini. Ngantanta ngacela usizo khomakhelwane ozongilekelela ngenhlanhla i-ambulance yafika lapho inyembezi izehlela bathi bazazama ukumsiza banginika umakhala just in case ukungazisa nami-ke ngifike ngizombona bangitshela isimo sibucayi kumanje phefumula ngemshini kuhlule iy'nyangana nami sengiqala ukukhululeka kuvele kuringa ifoni. Hello, Mr. Mtolo, sesicabanga ukuyicima imishini. Ngadonsa amaphilisi aseduze ukuthi kwakwawana ngazi ngawaphuza wonke inhloso kwakuzibulala ngaphapha endaweni ehlaza utshalo gcwele yonke indawo kwaqhamuka igehla langibuza mfana ufunani nami ngabuza kanti lana kukhonani lathi la akuyona indawo yakho mfana aphinde ekhaya ngaphapha umakhelwane begcwele yonke indawo mangibuza yini kuthiwa bese ngishonile.